Mfowethu into engiyibone yenzeke eCape Town nama ngazi ngiphunyuke kanjani. You know Cape Town, you know Joburg, Cape Town, Joburg, those people bangenza ngibe kulesiya spirit sika Khehlelezi wakudala. They still bringing bangenza ngizizwe special bangenza because you know those people are so dedicated basasekuthandazeni kakhulu nanoma izinto zenzeka labantu bangenze ngazizwa ngukhehlelezi angazi I don't know how to explain it but in number yabona exactly mawuzodlala leyo ngoma nginobufakazi ngoNkulunkulu nanoma ningibona mfowethu ayi nanoma niyangibona ayi umsawa nanoma niyangibona ayi yes ayi man mfowethu uma ngibuka imigodi engidlule kuyo uma ngibuka amahlazo engidlule kuwo uma ngibona izinto ezenzekile nama ngazi ngiphunyuke kanjani uma ngibona abantu behlangene benza igroup kubanja ama meeting ngegama lami iphinde kuvuka umhlabelelo yazi ngakhumbuleza yona ithi ngegama lakho Jesu uguqa phansi yazi mfowethu zonke izinto ezenzeke kimi ngibheka uNkulunkulu edlala athi umhlabelelo ngeke azakulinge ngokungaphezulu kwamandla akho ngoba njalo uNkulunkulu uyabheka umthwala akunika wona bheke ukuthi akakunika okungaphezulu kwamandla akho ngibheka abantu abadala bake ba attack uthi Khehlelezi abantu abadala kumele ngabe banaka imisebenzi yabo obhuti abahlonishwayo kufanele ngabe banaka izinto zabo kodwa bathi you know this time sisithatha ukuthi sihluphe lo muntu lithi iBhayibheli uhlukumeza umzimba kodwa uzusize ungayithinti umphefumulo ngibheka izinto engidlule kuzo sebethi baqedile izitha zathi simnyathelile siqedile you know one day lithi iBhayibheli ngelinye ilanga kunesilwane esasidelelekile lobulobi lesi silwane masidelelekile njalo isilwane leso kwakuyimbongolo njalo abantu babethi mabefika kodwa endaweni la ukulahlelwa khona udoti bathatha imbongolo bayoyiphosa emgodini la ukulahlelwa khona udoti bathi njalo maniyala phana ningasibheki lesi silwane fika nilahlela udoti lithi ngelinye ilanga uthi omunye umuntu mayishumayela uthi babeloke bewulahlela udoti kuthiwa imbongolo yayivele kushaya indiva konke ithintitha amadlebe ithi ibisiqede wonke lo doti ugcobe ngani ngeenyawo igcobe kanti ayabaza abantu ukuthi njalo masilahlela lo doti iloku yathintitha lembongolo igcoba ngeenyawo lo doti uyayinyusa imbongolo uyanyusa ngelinye ilanga bamangali imbongolo bayithola ngaphandle iyadla ihambela ngaphandle bayayibuza uphume kanjani kulezi inkinga ithi imbongolo lezi inkinga kade ninginyathela benginyathela bese ngikhuphuka ngazo ngizothi namhlanje kumuntu oloke bemfaka inkingeni ngithi mina don't worry lezo inkinga ngelinye ilanga izona ezizokunyusa imedlela ngelinye ilanga siyokubiza ngeqhawe ngoba siyobheka imisebenzi la uphume khona ngithuswa abantu base Cape Town. It was more than 2,500 abantu aba-attende i-service yami. Bear in mind ukuthi kade ngizama ukungena kwiDumisa TV, kade ngizama ukungena kuma-TV, kade ngizama ukungena emsakazweni, sengivalwe yonke indawo. Kodwa Izwi-Lomzansi lihamba nawe. Kodwa Izwi-Lomzansi mfethu lokho lihambe nami. uFacebook kaKhehlelezi lokuhambe nami, uYouTube lokuhambe nami. Abantu bathi hayi sikubonile ubukhulu bakho. Uyayizwa lento ithi ngibubonile ubukhulu bakho mawungayishala lapha ithi ngibubonile ubukhulu bakho wangisiza baba. Yazi wangisiza uNkulunkulu mfowethu ngadlula ezintweni ngibubonile ubukhulu bakho wangisiza baba wangidlulisa ezintweni mfowethu ngeke ngabona iCape Town iphuma in numbers. Yazi labantu base Cape Town in other ways bebe communicate nami bethi ayikhona ngeke Khehlelezi by fire by force sithi wena inkonzo zoba nayo la eCape Town. Cape Town, I'm confirming this to you ukuthi njengamanje ngibusy, I'm trying and I'm praying ngifastile nansi ingoma engiyithandayo. Ngibonile ubukhulu bakhe, ngibonile ubukhulu bakhe.
ngoba benxalenye yenqubo namhlanje mkhulu dokotela uyazi empilweni ndiyakuva into ethu yakho kakhulukazi xa ngabe uyithetha empilweni mina ngokwamehlo enyama ngoba ndiphile emhlabeni ndiyakubona ukona abanye abangafisa ukukubona abakumazwe eAfrika abakubona namhlanje kodwa mina ndizozonda wena ngokwenyama ngento yenzayo ndilibala into bana ke unonkulunkulu owakudalayo kulethe emhlabeni wakunikeza isipho unabakini ahamba nawo amakhehle ogogo omkhulu ndikubheka ngomehlo enyama mina angiqondi mkhulu bakwenzekala lobi ngiphinda ngiyasho statement sami sithi lithi iBhayibheli hlukumezana umzimba kodwa nize nisize ningawuthinti umphefumulo dokotela mfowethu uma ubona uKhehlelezi umbona inyama yakhe but kunendoda ongayibona engaphakathi kunekhehlo ongalibona ongaphakathi kunesalukazi ongasibona esingaphakathi lesi salukazi engikhuluma ngaso ilesi nekhehle esixhumana nomuntu ongibukayo nomuntu ongilalele njengamanje uma ebusukulele ungiphupha I've been approved by your ancestors approve abantu bakini noma bengangilwisa ayikho imoto abake bahlala izinja zangayikhonkoti idlula imoto ukuze baqale bayikhonkothe kumele iqale ivuse izintuli bese izinja ziyakhonkotha angeke abantu basale nje siye sithi isiZulu ayinuki ngosiwanga uminyama uqala uyifaka ku price stand kunentuthu esukumayo ekhombisa isign yomuntu ohamba ngaphandle umuntu ongahamba ngaphandle uzwa ngenhlokomo uzwa ngephunga ukuthi kunento eyenzakalayo eJardini bayeke uKhehlelezi bamshaye ngoba nalabo bamzondayo bayoze bavume you cannot tell me ukuthi abantu baba about 3000 bonke bebekhona bezele nje into engekho lalela ngithe kubantu base Cape Town ukuze nibone ukuthi iqiniso into enginenzele yona give me 10 days I'm giving you 10 days senze prayer ka 10 days whereby I want people to come and testify those who are here they are going to come and testify ukuthi into esibone yenzeke eCape Town kunento engifike ngabanika yona ngathi angiyifake epharmacy ngizoyifaka epharmacy ngoba sengizwe nina senisho ukuthi nithini ngayo lento in 10 days ngiyabuya but bazongixolela abantu base Cape Town ngeke ngikwazi ukuya after 10 days but ngithi ngomhla ka 11 March I'm going back to Cape Town. Uma ngiye Cape Town, angiyi for one day, ngiya for 2 nights. Ngiyeli prayer ezobe uFriday ebusuku kuyoba uSaturday. Bese kuba uSaturday ebusuku siya kubani ku Sunday. Eyoqala ngifuna isifiso sami my wish is to do it elanga ehall loqala la engafikela khona. The second one ngiphindela futhi lapha nokuthiwa kusatshwa khona. Miway ngikhona na kanjani ngomhla kabani ngomhla ka 11 ngiseMiway Cape Town imani ngeenyawo ngizothi kubantu bonke kade bengakholelwa kumina I am the prophet ngiyumprofeti ngiyinyanga lokho angikufihli kodwa nizokubona lokho kuzoyenzeka okwenzeke eGoli nakho bangithuse eGoli nikhumbula ukuthi activation inkonzo enkulu la sithi kusemphela ndaba ingomhla ka4 wonke ama province mfowethu sifuna babeme sama flag abo bethe sifuna ukubona iMnambithi sifuna ukubona iBergville sifuna ukubona iCape Town sifuna ukubona uLundi mhlabiyalingani Eastern Cape Johannesburg bonke sifuna badilike ngomhla ka4 sithi thina inkonzo yabantu abadala inkonzo yokutshala wonke umuntu sifuna begqoka white sizobe siyingelosi sonke mfowethu sigqoka white asiphumeni in numbers yazi mfowethu ngijabule kakhulu mangithola an email abantu babona ama video ami ku Facebook there was a bishop from Nigeria I was invited in Nigeria and then ngabacharge ngathi I cannot just come there but I will need you guys to pay me but kunento esifuna uzosiprofethela yona esixakile there are politicians lapha abakhulu but we want you because we saw into yenze eCape Town angazi nami lobulobu noma ngenzima ngokuprofesi noma yini but there is something lena ephusha abantu yazi mangibheke emuva zonke ezazingikhonkote ezazikhonkote emva kwami zisele manje yayizwa lento zisele because kuyasho mfethu umuntu mayinama plan ento umbona ukuthi lo muntu akayona into yakhe uhamba phelelwe yini ama plan yayizwa lento but umuntu mayinto kuye ngabe iphila kuye mina ngangivusa ufike ungivusa ebusuku ukuthi manje asambe nesontweni manje samba unomuntu ofuna ukusizakala mangingena lapho ngiyothi ngifika ngena ngihlikihla amehlo kanje bengilele mangingena ngingenela khona bese ngihlala phezulu kwendaba so mfowethu bonke abantu kade belapha eDurban Music School Sunday ngicela bangabisayeke ukuza nomntana koma ikhona ongasebenzi sifastile kunebhand engikulona engifaste kulona strong ngithe I'm giving them up to this month end umuntu wonke attenda leyo service
kufanele asebenze dark or blue kumele kube nabantu abazositshela ukuthi ngiyutholile umsebenzi izinto ziyenzeka kufuneka kube nabantu abazothi badlulisa ubufakazi abathula ubufakazi nase Cape Town ngifuna abantu abazothula ubufakazi abathi ngihambile ngaye chemist nase Goli abantu abathi mina ngingenile chemist ka Khehlelezi because these days I'm praying for my pharmacist ngithandazela kuwona ama chemist ami ukuthi umuntu ofike wathenga nginemoto namhlanje bisolundi ehambisa ama products iyahamba iya travela province by province uzoyibona wena nawe ngakini la ungana pharmacy khona izofika nabase sigodlweni futhi abafonayo ngisho call center we are praying for them mawunenkinga ekhona enkulu we are praying for you ukufona kwakhe call center we will pray for you asinyathele kulena kazwelonke mkhulu ndiyathanda ukuba abantu bayibambe kahle kakhulu nabafisa ukufika esigodlweni nabafisa kuya emakhemesi for ama direction zininzi komkhulu into azenzayo wabat i1 number ongasuyisebenzise njengoba uhlala usitsho baninzi abantu abazenza Khehlelezi apha ngaphandle so kubalekile ukuthi nawe uvula amehlo lobilobi asikusho lokuthi inkinga ukuthi sisemsakazweni so njengoba sisemsakazweni we cannot call ama brand names okay but there are brands umuntu athi mayigqokile athi ngifuna bangibone bonke ukuthi ngigqoke ini it's a brand right yazi nase inyangeni abantu abake bayifundisa into eyi1 ukuthi njengaleli igqokileyo akube proud ukuthi mina yes ibrand engayazi nokuthi yini le nobuyibona nje kufanele kube uJ lapha but manje ngibona SH should yase China usuyicacisa so right so ngifuna ukuthi nala inyangeni nakubafundisi just be proud ukuthi mina umuntu engimlandelayo my pastor uDr Khehlelezi I'm proud of that because one akaceli lutho kumuntu number 2 wenza iaccurate prophecy number 3 when it comes to healing lo muntu uzokusiza isonto kuyena it's not business mina ngiyenza isonto for business I've got my businesses angiyenzeli business mina abantu mabeya laphana bayosizakala you must be proud ukuthi ngithenge into kaKhehlelezi lento engiyithenga nanoma ningawagqoka ama brand wenu hamba ochoma ku TikTok noma ungathenga ugqoka ibrand yakho uyini but mina I'm proud ukuthi ngisebenzisa into kaKhehlelezi which means lento it values to me into enkulu kakhulu so be proud hamba e-pharmacy mawufika e-pharmacy take pictures if you buy your products thenga ama products wakho poster if ever thenga ichain poster because uhamba nendoda enamandla engasabi mfowethu ukuthi ngisho manje mawususenkingeni mina I connect with my necklace I connect with someone othenga ama products wami ngeke ungene enkingeni enkulu uzube senkingeni ngingakutshelanga izinto I need to tell you because kunengoma engithanda ukuthi ngiyicule esontweni ingoma ethi I need your touch I need your touch. Esithathelwa uTembu. Mkhulu, banhle ngaphandle liyacula. Mkhulu, ndivile ukusukela ngoku namhlanje nabani akaxelele umuntu into bana ke angene ku Facebook kamkhulu Khehlelezi kakhulukazi abhale inyanga yoDumomzo nabani manje angene kulokhu YouTube kamkhulu Dr Khehlelezi abhale ukuthi yena uthi subscribe kahle achuba yena ke ukhona cause umkhulu ukusukela ngoku into engixelele yona bonke ukusukela namhlanje abangeneleyo kuthanda ichaze le ndaba le ukusukela namhlanje abathe bangena ku YouTube basubscriber ba pressa ibell bazokwazi uba kube namaqhithi abazowathola ukusukela nini namhlanje abazongena ukusukela ndiyiphinda abazongena ukusukela namhlanje bazothola amaqhithi kodwa kufuneke kubeke babantu abazaziyo ukuthi balandela umkhulu bayazi benzane ngena ku Facebook kamkhulu ubhale inyanga yoDumomzo ungene ku YouTube channel Dr Khehlelezi xa ngabe wenze kanjalo ke uzokwazi ukuba ke nawe uthole omaqhithi azobe fumaneka kule nkqubo le umkhulu osipha ke inkqubo yakhe ngcombolo ezithe kusukela ngoku siza kuzo ezemidlalo asikusho lokuthi ngiyacela abantu bonke abasegoli abafisa kuze enkonzweni kukhona umuntu ozoyibuza ukuthi hawo sesikhokhelana ukuze ukhombise icommitment nanokuthi lo muntu engimlandelayo ngiyamdabukela izinto zonke azenzayo angixhasa ngahulumeni ngizamile ukuya kuqembe lobusawu njengamanje ukuthi ngicela ningichase kunabantu engifuna ukubasiza basuka endaweni ezivile le nkonzo ngayibonisa ebusuku ngile ngibese ngithola abanye ke abaxhasayo ngicela umuntu mfowethu ozothi ngino 200 rand but ngiyafisa ukuya eThekwini ngibuye aye pharmacy
epharmacy ka Khehlelezi Oh. Khona iLofen Commissioner. Khehlelezi sengithengile ama products. Njengoba ngithengile ngiclient lakho buka sengithengile ama products. Ngicela ama products engiwathengile. It's more than 500 rand. Okay. Ngicela ukuthi ke lo 200 rand ushintshe. U100 rand ungigibeze ngiye 100 rand ngibuye. Uyephi mkhulu? eThekwini. 100 rand usuke egoli. Yilo into engishoyo. Usuke uphinde 100 rand. Leyo nto isuke ikhombisa icommitment. Hayi, qhubile. Ukuthi mfowethu wonke umuntu ofuna ukuza ahamba uthenga mayesethengile ebese qede ahambe epharmacy abhalise igama lakhe 200 rand ukuze. Good, asibaphi number ngizofisa futhi bangene batheleke ku YouTube channel bangene ku Facebook ukuze lamaqithiqithi angaweli phansi. Ithi number yami 071 071 130 130 78 08. 08. Ngicela ukudlalela ngoma yami kancane. 063 063 051 051 7641. 7641. Siyabonga.